Mfana, uba bani kuthiwa ubani umakhamisa. Ngashela yena-ke ngalinde i-answer yami. Ngayilanda i-answer yami wangigabha. Wena kade ungihleka izolo. Hey. Hey madoda nginitshele. Salapho namanje ngidlulile mina. Kodwa usinde ngawona izolo. Manje nginitshele phela. Sesibuyelene no Gorgeous. He. Wena. Le ntombi yakho wena mfethu nga ikwenzile. Awumancane. Ayimthandi. Wena ubuyelene nentombi yakho. Ba out. Sengiyambamba. uNkulunkulu mnini mandla wonke. Idlala ngaye. Iyamkhosisa le. Oh noma sasine ukwanja izolo. Wena noma unayo intombi awena awunayo. Awunayo. Sengibhala. Lezinto zomhlaba Bukana ya. ugcine phansi kwesandla sakho Akantombi. uzongikhethela Unayo, abangani ngiyakwazi. abaright, Ngapha ngicela iphone endlini yami. Ukusipido sami. Usineke izolo nawe ngijwayele. Uzobulawa Eh. isavana. Kade kuhleki izolo. Kodwa yo wena izolo. Ngakukiswa isavana. Buka nje uze ubone lo wayibuka inkukhu yakhe efoni ngicabanga. Ngimncane akusayeke Kuhleki izolo lapha. Thula makhamisi alenkomo thula ey thula Hayi lenkomo iyangicika mfethu iyangicika. Nazi nabo sincane beqhamuka. Hello. Kwesimane abafana abasha la endaweni. Uyababala-ke laba. Yabo laba-ke ngasho. Hayi, azi saziyangicika ingane, engigabhela omunye umjitha, ngigabhela omunye umjitha. Yo, ngeke bafana bami yabo. Safana mbe ubona ujomba igazi-ke manje naye sikhulume lento ngeke kufuna ngize noma umuthi ukuthi nani Bo, umuntu ingaka lana. Bo, sheni. Freeway nje lo, awaziwa freeway. Akawazi freeway. Umthando somyekela Ali, yekela Aliya. kuthela uhlezi ukhala We Aliya. imihla namalanga umthando somyekela Mfethu. Yinto. Namhlanje ngijabulile mfethu. Ngiyolanda i-answer yami kule ngane mfethu. Imali nje abahleli kwala makhamisi aze ngiphume ekhaya ngathi ukudla kancane. Uphi yena aze ngimbone. Ah lo mfethu washo izitsha lapha kubo. Waye ima ujabiswe yini konje? Landa i-answer yami. Sayibona ngane mshophi. uNkulunkulu mnini mandla wonke mdali wezulu Ngihleke madamu nomhlaba gadi. yaziletha phambi kwakho baba njengomntwana Ngabe wahlukile endleleni othanda lezinto zomhlaba usisize ungifihle ugcine phansi kwesandla sakho uzongikhethela abangani abaright. We, utshena ngalo angimthandi lo mfana mfethu ngizomtshela. Hayibo umtshele la dada yilo umqoqe. Angimfuni. Angifanele nje futhi. Sanibona. Yebo. Yebo siyaphila. Mfethu ngicela ukukhuluma. Ah, awumele awudukanga mancane uhleli nami. Awudukanga nje. Ngicela ukutshela ukuthi angikuthandi. Ikhona into engithanda nayo. Kanjalo. Yes. Angakuthandi lalela qala angifuni. Mangikhuluma naye. Ngoba umenzi uyakhohlwa abantu basemhlabeni bayaphoxa. Ngiyaphila babe unjani? Kube nje usuku lwakho namhlanje. Belu right olwakho? Bhale kahle. Ngibhale kahle wena. Ingethi lula kakhulu. Vele beyilula leya. Manje ngikala kahle. Ah, bengithi nje ngizothi ngilalele. And then babe kwenzakalani la? Oy bosisi. Owakabaningi wena. Hayi ngeke ngitshele phela ukuqala ubekele. Sizophuma la nendoda yami khona phambi kwami uyangijwayela phela lo. Ungazi ukuthi uyakushithela phela kodwa. Bekuphumani le tazana? Oy bo. Phumani le tazana? Awuzomkhona mfethu. Phumani le tazana? Banga nje sithini? Into osicabanga ngensini phumani le tazana? Oh, mfethu. Yabona sazi bobabili kufanele uzitshele ngami. Oh. Abantu bhalile. Awunqobi. Nenikhuluma manje ningijwayela nje. Manje wena bafethu abengidiniwe ngitshela. Hlala phansi, hlala phansi. Esinye isifebe bafethu sengijwayela. Ningangihlalisi phansi futhi nanizoba isicefe. Hayi ngeke manje kanjalo. Lalelani, lalelani phela nginitshele bafethu. Sithisa yakhuluma. Mhlawumbe nini? Indaba izolo ngicabanga ngenxa yokuthi cabanga majethi. Khuluma noThezi. Isicabanga ukuthi mhlawumbe sokuhambe sinte into ebenakwazi wethu. Hayi vele into la mina ngikubekela isitori soqondile yabo leya ngane leyaya. Yayiqomela ukuthi iyakudabukela. Ayingakuthandi, ayibone lelo ukuthi lengane ayikuthandi. Yabona ngabantu kuthi bonke ifuna kuyona ayikuthandi le. Awuqondile ukuthi phela futhi ngiyibamba bese ngiyathatha bese sithi kodwa nawe nami bese ngiyibamba. Kodwa manje yabo manje kuthiwa nemina uwu-two uyazi draft. Uyazi ukuthi uyayizala leya ngane. Mfishane nje. Mfishane ukuthi udazi bafethu ngiyazincenga bafethu. Ikona ngisho. Ngiyayincane. Ngiyancenga ngiyithanda bafethu ngiyancenga ngiyabona ngiyabona. Ulungisa imishado yakho lapho. Ebohlakazeke nathi. Siyafika thina. Sambe sambe konke ngekhaya hamba. Amnanje. Siyaqala ngesihlanu. Plus umuntu baba akazange aphathise lutho, use azange asinike lutho. Lapho kuthiwa mfethu iphepha solibhala li-100 out of 100. Yathi sibhaleni li-100 futhi. Mfethu. Badala wothisha ngiyezwa. Libomvu. Sibobhala kaxana. Correct. Noba manje nina bafethu. Wena ubazi ukuthi ubani. Mina mfethu bami ezibhoni leplaza nangithola bafethu. Uba manje lo mumbi kanje. Nangu futhi uthenga Ukuthi mumbi Mfethu wena ubaba. Manje awusho. Hamba nazo mina ngishaya mfethu. Ithini ngawo vele wena mfethu? Sona mfethu. Uyazi nje la. Awukahle kancane awasabhi. Kahle wena. Awasabhi. Kahle kancane. Awasabhi. Kahle kancane. Yini? Yini ukhulumani? Uhlangana naphi? Sure good. Awakahle. Awathula. Kahle wena. Kwenzakalani lapho? Awayesiphazamisa. Kwenzakalani lapho? Uyasiphazamisa. Awahamba. Awuthule wena. Awawenzani? Wenzani awa? Awa. Kumele wena. Singakuxoxa uzowenzani? Phuma cela bandla. Azikufanele. Hayi ke bhuti manje ngizela ukuphapha embholo. Hamba. Eh, woza la, ima la. Angidonsi intombazane. Awunguze ngisho igama kuphela sisi ebhuti. Angena usisi. Angena usisi. Eqhupha kodwa. Hey, ngcono nalo. Yabonakala vele, yabonakala. Yabonakala. Ngizwele kabi kutshela. Nomuntu wayena. All right. Ngana mina. Nami kade ngakugcina yo. Angabe ngekho ube ngiphatheshiya ngala ejini. Engobe ngizokubuza. Cha ngibuzi ngiyasho. Khona into engizwayo ngawe mfethu. Uhamba nje iy'nsuku nje wena kuthiwa usunendoda ngala. Cha ungaphiki uyazi. Hayi ngikuphiki unayo vele. Bonisa indlela yakho hayi laba bazongiphuzisa utshwala nakhu ngizobulawa isavana imncane ngaphukiswa isavana.